Wethu. Woza, ngicela usizo bo. Aw, lwana usizo futhi manje. Hayi babhutiza ngeke phela ngicela ungisize ungicandele lapha enkuni. Hayi amanzi amancane. Nawo dadethu, urazi kodwa siswami empilweni. Ngingaright kanjani kodwa amandla ngibone ngishiso umlilo lana. Siswami. Ngiwaridi ngawo. Uzayiqeda kodwa lento eyenzayo. Ayibalekile kakhulu lento engenza siswami. Into ebaleke kakhulu lento engikhulumayo siswami. Sheshisa, khuluma usheshe mandla. Kusothi ngiyenze siswami, uthi ngiqwashise ngabafana. Siswami, abafana bayafana leminyaka. Into abayifuna nje bafuna ukuthi bakuhlokoloze angazi sukulaphi webabo. Cha kuthi ngiyazi siswami kwanami ngumfana. Angifuni ukuthi kwenzeke lento esiyenzekile kulabo sisilabo kwamakhelwane. Mabheka kodwa uphuthi lami lizovuthwa ke namhlanje. Sizodla siswami kodwa into ebalekile lento engikhulumayo. Impilo ibalekile siswami. Lento yakho ukuthi ngiyami ngikutshela izinto wena uloko ungibhekisa le nale kudinga ngikutshela ngoba ngimdala nginawe. Uzoyisola egcineni. Impilo inzima siswami. Yabona nje bomama nobaba baqamba le gama lethi unokhaya. Ngoba thembele kuwena ukuthi wena ukhanyisa. Awucefeza. Siswami, uzoyikhumbula kodwa lento engiyishoyo. Mina bize wena la ngithi mina ngifuna ukubona wena. Noma kuthiwa kunjalo. Sekuqaleni manje ukuthi kube mina. Awusangilindile nangesiphuzo nje uyazibona ukuthi njani. Awukho nje romantic. Indaba yakho nje u0. Uyawazi u0? Sona manje sekwazi ungibiza ngozi. Jehova. Talelani. Ungilalelisise. Khulu. Namhlanje lamanqamu. Phelile bese kuhlanganisile. Ayikho leyo nto sibahle. Wena uyintombi yami. Angezi? Wena usayintombi yami nje. Ngintombi yakho makuthanda wena. Lalela la, uzozwa ngami. Imina ukhiye. Ngithi iphelile into ebesihlanganisile mina nawe. Angisakufuni. Wesibahle. Mhlawumbe abanye uwenze lento yakho ukulungela. Hayi la kumina. Wena nje usazoba intombi yami. Hayibo. Nango brother Zuma or brother Obama. Lalela la. We are done. Angisakufuni. Ake wesibahle. Yabo lokho kwenza kumina. Kuyokwenza ungakhona. Nakhona. Yabo owenza okubi kwabanye. Kuyabuya ke. Mase kubuya futhi kwena sekuphindiwe. Ngiyatshela. Sala, bye bye. Engaka ngempela lengane. Uthando lami lingaka. Uzwana ngishefanini. Kanti kwenzakalani vele lwethu kwenzakalani ngikwenzeni phela? Angikufuni sibahle. Ngiyacela ngicela ungayenzi lento ofuna ukuyenza. Ungangibambi. Sibahle ungangibambi. Ngaluze. Cela uthole life du. Uthole life nami ngivumile nami life yami ngicela uthole yakho. Ngizokwazi ngiyenza lento enjoyo. Yazi sibahle. Uthole life ngicela ungiyekele manje. Ha.
Uzoyikhumbula kodwa lento engiyishoyo. Ngiyaqhwitha inganeni wena mfethu. Ngoba ngishela le ngiqonyoyile ngishele le ngiqonyoyile wena mfethu ngagcina nginenkinga lezi ngane zaqhamuka kumina sesumkhosi zangibamba. Zingishiye zonke namhlanje ngusolo ngingedwa. Mfethu ake ungitshela indaba yamantombazane mfethu inkanyiso mfethu. Amathekeni nje blind mfethu ngale ndlela le mfethu. Uyabona nje mina nje mfethu. Right for amathekeni mfethu. Babe. Mandla babe. Ngiyale majidi. Sewukuhlafuna kwayo nje madoda intshela. Hawu. Madoda, nginenkinga lapha ekhaya madoda. Ukhala ngani mfethu Mandleni? Usemane wamethu. Majidazi mfethu nginenkinga mfethu. Wesikhona into engiyisola mfethu ngodadewethu mfethu. Abo bafethu sibahle ngiyasola ukuthi usiyabona bafethu. Mfethu ngeke ngabona lo muntu usemdala manje. Kodwa nawe kumele uunderstand. Ngaso sonke isikhathi wena uhlezi umkhombisa indlela eright empilweni esomphumelelisa ngoba thina sabafana ngeke simsize ngalo into esomsiza ngayo umuphisisa thola imali yakhe sengizame ngawo ukusemandleni ukuthi sibahle ngimbonise ukuthi abafana kanjani ya kodwa lokho kuyinhlanga ebuka ngomoya bafethu kufana nokuthela amanzi emhlanje wedada ngizwa bafethu angazi usengimele ngenze ukuze ngimbonise ukuthi abafana bayizinja kanjani Mandlosi mina yabona nje ngingabonisa mina uyabona mfethu sibahle nga right wena ukuthi umhambise nje kuma motivation session kanjalo akwazi ukuthi nje mfethu akheke abe right ozoba ithekene grand mfethu ngoba yena hayi muhle mfethu mina ngeke ngikwazi mfethu ukuthi ngitetelela udadewethu ikusasa lakhe liphelele kanjalo abelungu bangathi thunga isicoco